mfowethu. Yazi into eyinkinga manje. Uyabona most yabantu abangasabhemi. Bayasaba uxoxa igemegeme zabo angazi bangwani leyo nto. Ngingasho ekuthelini ukuthi usuke esabele ukuthi njoba eseyekile. Yeah. Esebuyele back kwi-society. Esezama ukurefresha ukuthi bemamukele nabantu abonile. The very same people abonile ibona laba abazojike bethi lo qamba manga. Qamba manga lo. Ufuna ukuqala phansi futhi edlale ngathi lo. So nje unamanga. So that is why abantu benalokho ukuthi bengakhulumi ngezinto ezibehlakalele eseyekile. Ubona umuntu esebe ilona ethula ehamba yedwa eshaya lawo majob lawa asemaceleni ngoba nizama ukumove away from kule stigma esimlandelayo kuthiwa once a par always a par. Uyayivuma nona leyo nto? Mina mfowethu ngingathi 70-30. Ngingathi 70-30 ngoba ukhona currently umjita engimaziyo engasho ekuthenini ukuthi waba ne-impact esinqumeni sami sokuthi ngeke. Yeah. Yena wayese waqala kunami ukubhema. Yeah. Wayekaqala futhi kunami ukubhema. So emva kweminyaka kuwona nje lo nyaka nje lo futhi kuwona lo nyaka lo wavelelwa into eyamvelela wa-accuselwa into wrong ngenxa yokuthiwa wayebhema. Manje wabonakala ehamba nabantu ababhemayo. So kwasekuthiwa lo uqamba manga usabhema uyena vele umuntu owaye kahle kwakuyena top skeleton. Oyikhanya yona kingpin ay top skeleton. Manje if esezobonakala futhi ese-associate nawo amaphara ethiwa showcase asiqaleni ngena uzoba khipha bonke labantu. Ngikhuluma nje today lo mjeda loyo samncwaba. Hawu. Ngasho leso sigameko. Ngaso leso sigameko esokuthi wabonakala ehamba namaphara ese 2 years clean. Wabonakala ehamba nawo amaphara wasekuthiwa showcase yena lo usabhema uzowakhipha amaphara. So ngase ngibonayo nami bese ukuthi uyabona lento okuqhubeka ngibhema izongibulala. Ngoba that day engavuka ngalo ekseni ngachuza ukuthi ngiyayeka kwangena abantu ekhaya. So there was this incident ukuthi umuntu uArosta uyinkinga mfethu. Uyinkinga uArosta uyinkinga. Ekusuku ngiyalala ekhaya kuseni ngiyavuka ngiqalekile angazi ukuthi ngizokwenza njani. Ngibo ukuthi plan 1 edladleni bakhona bonke ayikho into engingayithatha. Plan 2 endleleni yami eza la ekhaya ikhona intambo engiyibonile engingayishaya. Ngiyoshaya le ntambo le prof ngithathe ngishise ngihambe ngiyoyikala escrapyard. Not knowing ukuthi khona umuntu ongibukayo. Lo muntu nje lo uthule uyangibuka. Hayi ngihambe ngiyokala kale kahle ngibheme ngibuye kusuku. Not knowing ukuthi lo muntu lona usefike neskim sakhe ekhaya watshela uma ukuthi ingane yakho siyibonile itshontsha intambo sifuna high and low. Uma engasho ngoba umuntu onesifuba avoida ekutheleni ukuthi ngizolebele ngiphikisana naye bese evukelwa isifuba. Ngihambe ngiyolala mfowethu. Ekambeni kwami ngiyolala ukuthi ngo2 ekseni eyintatha. Ngithi ngiyaphaphama ngivula amehlo ethi mama khona abakufunayo. Ngithi amehlo thawo ma ile ona yentambo engithathe ekseni. Awu ma ngezwe ngento bro. Ngezwe ngento uright owangibuyisela embedeni. Athi qima embedeni bengibuya ngiphaphama kanje ngathi ngizoyikhipha. Imani ningabe lisaqhubeka ningabe soqhubeka wathi uma ngiyokusiza ukuthi ukhulume iqiniso. Labantu abezwa umshini prof ngisho sengishilo ekutheni ngizoyikhipha kuthi wena the fact ukuthi uyithathile intambo ukukhombisa khona ukuthi ungithatha kancane. Akufuni intambo ushayela ukuthi uthathe intambo. Seshayela ukuthi ngithathe intambo. Ngikhombisa abanye abantu ukuthi kahle yangeneka la. Wena uyajwayela wena ngashawa prof. Ngishawela ekhaya endlini. So uyamagina leso sithombe leso ukuthi
ekhaya sibe ne-impact enjani kumzali wakho. Umzali wakho ukufundisile. Mina-ke ekukhuleni kwami prof ngi-fortunate enough ngakhulela kwi-family yabazali abawu-2 abashadile, uma nobaba bashadile. Ubaba wayespana Grand, espana ka Otto Armour la ePoint. Yeah. Umana, I'm proud to say, uze wa retire domestic work. Sikhula nje mfethu une household la ubaba noma be provider. So sikhula nje yonke into ikhona. They go to all lengths ekutheni ukuthi into esidingayo siyayithola. Yabo. Yeah. So whereby izinto ziqala ziyashintsha, whereby ubaba is becoming umuntu ophuzayo. Babami wayiphuza till today time lesaphuza even though esegugile. Bonke abantu abangazi ubayazi ukuthi ithama lami liyathinta. Beya ekliniki uhanjiswe mina ngimphelezele. Bebuya ekliniki ufuna ubhiya wakhe. Ethi akunendaba uthi udokotela utheni, mina ngifuna ubhiya mina. Ethi udokotela wehlise kancane la. Engitshela udokotela uthi ubaba wakho manje akasekho kulesi stage lesi esokuthi usengaphuza edlulele. Ethi ungamtsheli uma wakho lokho. Ngokuthi mina hayibo thaba yile. Ethi hayibo uyakhumbula nawe usakhulu ukuthi ngangikwenzela izinto nathi saseba nemfihlo, so akube imfihlo yethu le. Mina eyithami ngikhatha ne-ole kodwa time ngikhatha ne-ole kuze kube nje namhlanje uma wazi ukuthi siyahamba sekliniki sibuye kamnandi. After that ithama lizoshaya into ka-1 nje eceleni. So ekukhuleni wethu baba uyaphuza kamnandi. Sibathathu, usisi wami omdala kube ufowethu mina uMagcina. So mina as uMagcina, so kunale belief le ukuthi uMagcina uspoiled. Yeah. Ekhaya mina bengingaspoilwa ke uma bengayingeni le nto ukuthi singane uMagcina sakuspoil. Cha, wonke umuntu uyafana ke. So siyakhula baba njoba ephuza ekhambeni kweminyaka as uyingane awuyinaki izinto ezenzakalayo ekhaya. So ubaba thina sazi sibona yonke into ikhona prof, ukudla khona Grand kamnandi sharp, not knowing ukuthi ubaba aka contribute ngalendlela le as ifika as ikhanda elelo ntonjana elekhaya. Sikhule sazi ukuthi inhloko yona eprovider. Engikhula ngibuka alright ubaba uyaphuza, umana lana uyena ufika no plastic kamnandi, baba bengabe eholile njalo ufika ephuzile ephethe nje lokho nje okuncane. Lokho mfethu kwangithinta mina. Yabo ngize leyo nto ngayibhodla recently ekhaya. Ukuthenini ukuthi kahle nginenkinga, inkinga yami ngivalele ukukhula kwami, izinto ebezenzeka endlini ekhaya zize zangiphushela esigabeni sokuthi njoba ngiyivalela ngaphakathi bengabe ngibhema, ngithola leyo escape leyo yokubona ekuthenini ukuthi yini engingayenza ukuthi ngishintshe isimo esasekhaya ngoba uma uthwele kanzima eyedwa. So mfethu ubaba bewumuntu owushayayo ukarate, ikaratela ubaba. So bephuzile ubaba qhuma nje isparring ekhaya. Qhuma isparring ekhaya ethi nje mfethu ubumfana kumele ukwazi ukuyilwela. So ngiphume ekhaya nginalokho kuthiwa if umfana kumele uyilwele yonke into elapha kumele uyilwele. Into obuyifuna kumele uyilwele. Ngikhula nginaleyo mindset nami ekhaya ekutheni ukuthi ubu umuntu wesilisa uyaphuza into uyayilwela. Hambe ngifunde ngesikoleni njoba ngisho ekutheleni ukuthi ngikhule umana a provider as a domestic worker. So as a domestic worker abelungu bakhe eJardini bebesazi sikhulele kubona. So njoba sikhulele kubona bayasazi bebesponsorisha ngemali eyokuthi sifunde. So angifundanga kulezi ikole ezasemalokishini. Bayazi nje eKasi bengaziwa njengalofana nje lo ufunda esichizi. Yabo kuthiwa nje uGeorge uyawushaya. Nkotini ngushaya. Bayazi ingane ngiyibamba.
khula umuntu waya kulezo izikole lezo befika e-high school ila izinto ezaqala khona zashintsha. Ngikhulele phi eMawoti prof. Yeah. eMawoti kuyaziwa ekuthenini ukuthi indawo ekubanjwa khona inkunzi ikaJombi Gas. So bengifika kulesi sikole lesi khona abafana abawu3 engangihamba nabo abakhulele khona nabo eMawoti. So as i-complexion yami imnyama Yeah. kunale belief le nalesi sikali lesi kunale belief le ukuthi umjida bengabe emnyama top skelekeqe inkwezela nje loyo. So abantu bazonginika lelo gama lelo ekuthona ukuthi lo inkwezela lo Ezinye zazo. yeah. So nami ngayi embrace leyo image leyo ekuthena ukuthi ngiyinkwezela. Ngahlupha ke esikoleni ngihlupha izingane if nje uzothinta umuntu waseMawoti kuzofika mina nalabafana laba abawu3 sidedela nje ngenduku. So into yami kahle kahle uqala ukuhlupha yaqala e-high school. Sahlupha e-high school prof sahlupha e-high school. Sibamba abantu khona la esikoleni besifuna imali siyayithathela bese ngabe sifuna ilunch siyayithathela. Saqala bemugwayi sabhema insango. Besibhema insango ama-space muffin kuvulwa induku inkwari bekuvulwa inkwari thatha insango sistafe up kwi-chicken sifake kwi-microwave sibhake kamnandi kudla wonke umuntu grand sharp kamnandi khambe inkantini umuntu imphumo. Yeah. Seshayani imgwinyo ke manje khona le mgwinyo le eyayisangenisele kuthiwa kwawamahathi kusakhona nale club le uqo uqo yawo nje bushaya uqo dansa uze kusa kusakhona le club le kuthiwa 58. Yeah. Sihamba Ntswempu sibhake esigela shintshe ingubo siye khona e58 siyoprova nje siyoshaya uqo kamnandi shaya uqo khambe prof siphume uqo bosiphuma uqo. Mina ke la engaqala khona kahle kahle to be introduced kwama drugs I have heavy substance. Khona omunye umjida ngasedladleni owakhula nomngani webrazo yami. Lo mjida lona wayesigebengu till today ngiyamblame ngokwenzeka kumina. Ngisho nabazali bami bayasho ukuthi wena nje usibani umuntu owaze wafonela ngisho noma wengcosi yami waya kubo kama wengcosi yami wabathreatenisha washaya iphone call wathi umxona bengenza u1 no2 no3 kwimanje ngiyababulala labantu wazwashaya ivideo call nginoma lapho manje uma une-asthma uma so mfethu lo mjida lona as njengomuntu angaziyo mina ekutheni ukuthi ngiyayiqhokela nguchisbo nje kamnandi nginale image le yokuthi nginkwezela yonke lokho. So yena uyibhantinti wayigwetshiwe waphuma ejele so usefuna ukubuyela emphakathini usefuna ukwazi indawo lezi ayimise out abantu abadayisayo izona ziphi ipote esedayisayo ubani oba ohluphayo yonke leyo information uyibuza bani uyibuza mina as umuntu odumile owaziwa njenge-top skelekeqe. Yeah. Hayi alright ngimazisi sikhilana mfethu sekudayisa bala la sekuhlupha bala la sekuhlupha ba ayiqale mfethu ezokhipha irock. Beke irock la phansi ngimbuze mfethu yini le ethayi irock le ebeyithatha fire pipe neshisa bam hayi ngithatha insango yami ngisho ngimbona ukuthi lo mjidi iyamshaya lento le yawo iyamshaya Ntswempu. Uyayazi ke nawe inhliziyo ke iyahala even though umqondo uthi hayi ungayi khona ube khona lento le ethi hayi isame lento sheni plus ubeka ibhola lemali eceleni yabo hayi ngishaya esikoda abo once wayishaya nganama ngifuna ukuqamba amanga uzoyithenga nawe akunawo ngisho nanoshelini prof anginafakholi kodwa waba inhliziyo iyahala ngiyishaye
iphele ekuyena ethi ndoda thenga-ke nawe it's your turn ukuthi uthenge. Ethi mina anginamali. Ethi uzoyithatha pho imali. Ngithi mina futhi hayi ethi yazini mina nginayo plan indlela esingathola ngayo imali. Ethi mina plan indlela esingathola ngayo imali. Ethi akekho umuntu omaziyo nje onezinto nje mfethu right mina nginabo abangani etown abadayise izinto. It's either i-laptop or ifoni or noma yini wena nje uzosho mina ngizohamba ngiyoyithatha leyo. Hayi nami into elula ukusho ukuthi ubani onani into elula leyo showcase ngeke ifike shothi ngitshelo usibanibani hayi fresh nama ngisho ukuthi hayi usibanibani. Ethi okay wena ke uzoma la mina ngizohamba ngiye khona ngene ngithathe. Hayi saka nami ngime ngabele ethi angicheckela icoast. Hayi nami ngalesikhathi ngisamile ngicheck icoast nami ngicheck icoast. Hayi ubhaka engasho ekutheni ukuthi akungeneki la manje yena uthe kuba chapi mina ngisiland. Shuthi indawo eyongena ngisinje about this khona lama gates lawa aweldelwayo ozenzela wona isikhala sincane sokuthi ngene engibize ethi mfethu khona inkinga laphana angingeneki yabo. So kuyaphoqeleka ukuthi kungene wena khona uzongivulela yabo. Hayi manje phela mfethu wena uthena nje mina ngizoma ngibuke la awusakusho wena ekutheni ukuthi uzongena mina la bro. Hayi ithi ngoba phela vele sekuyangiphoqa plus vele uphethe nanepipe yabo. Nami ngiyamsaba kahle ngoba ngikhulele phambi kwakhe ngiyazazi nami izitori zakhe yabo. Nami ngiyabona ukuhamba nomuntu omsabayo noma yini ayishoyo uzoyenza ngoba uyamsaba vele. Hayi ngenani wami kuloko qoqo ngaphakathi. Okay igate ngithi qala leli gate ngizovula kanjani khona i-crowbar eceleni shuthi uround lo bese kuba iwoko eleyinkukhu la eceleni khona i-crowbar. Le crowbar nalena shuthi kahle ivula lona igate kodwa umphakathi awazi shuthi ufike uyithi ingidi bese kuthi hexe akusetshenziswa ingidi ukey kuthiwa nje crowbar ingidi ivuleka. Hayi nami ngempela ngithini engingayivula nami ngase ngithatha ama-chance ngifuna uqamba amanga kheqe ivuleke ingidi ngimvulela igate engene ngithi mina okay right bese ngizoqhubeka ngime ngaphandle ebengixavuna kahle ngithi ngishona lebengixavuna nje ethi wozala samba nawe wena namhlanje ngizokufundisa ukuthi ungena kanjani emzini womuntu. Hayi kwa phela lo muntu uyangazi. Hoyo ma ngizokwenza njani ukushona kwami le lo muntu kuyafana uzongijaha futhi uzongithola ungena kwami la lo muntu lo uzongibona ngizokwenza njani. Hoyo ma namhlanje ngiyashona namhlanje hoyo ma phela ku top skeleton manje phelile mayo ukuba top skeleton kusefanele ngiprove kumina ekutheni ukuthi lento le ekade ngiyenza ngisho nasesikoleni abantu abaxanthi ngiyona kumele ngiyibonakalise manje. Ayi mfethu ngicabange ngizomgoqa kanjani nomjidi ukuthi singangeni. Ngithi kena yazini into engingakutshelanga yona isekutheni lo muntu lona mfethu uhlala nomalume wakhe. Umalume wakhe weyiphoyisa ethi even better shuthi khona isibhamu esokubese sithole ngaphakathi. Ngithi awu ma lo muntu kanti unjani mfethu. Hayi suwe mfethu shuthi la kwase khona leminyango lemisha aluminium doors avuleka kalula. Aluminium nje buthi ufake i-aluminium window ubani uyaganga wazi akekho nje usinawana ongazi ukuthi aluminium ivuleka kalula kanjani uyaganga nje. Hayi manje bethu sivule grand singena ebesingena mfethu leli time leli shuthi lise bedroom yalo it's in 5 room apartment bese kuba uround owamadlozi 5 room apartment siqale edining akholutho zonke izinto nje akholutho khona nje iplate yamba ukuthi kadedla iTV na grand amnandi besuka singene ekitchen
ikhishini nje igate kamnandi ubhaka lo engihamba naye ulambile ebeqala evula ifridge shaya ijuice shaya ubisi orich nje mfethu ebeshaya xavuna mina ngicabanga iplan ezodala ukuthi sithole lezi zinto lo muntu engangiboni fast ngoba beke wangibona mina kuyangiphelela ngami xaxa leyo sithi sakwi room eyesithathu siyambona umalume ulele kamnandi embedeni drained fresh lo bhaka ke njoba ngisho ekutheni uyibhanti into seke waboshwa so lezi izinto ayezenza vele hayi sushaye unyawo kamnandi sicofie sithathe nje izinto esizidingayo sithathe kamnandi without waking him up sisuke lapho siphume awona uwenza izinto ekusuku uyitshela ukuthi akekho umuntu okubonayo senza kamnandi sadayisa saphumelela kanti ukhona umuntu osibonayo the fact ukuthi lo muntu lo osibonayo uyamsaba lo mjida lo engihamba naye so bengabe emsaba igama liphuma ngokuthini ngoba mina angisatshwa phela igama liphuma ngokuthi wena ungenelwe usibanibani kwakho akasambali lo mjida lona behamba etrace around utracer ufuna mina ekhaya uyakwazi ekhaya kodwa uthi ngeke eze ekhaya ngobani ngoba uma uyasonta so ufunani isithunzi esama yes okwenzeke ngaphandle akungangeni ngini so wena ngikufunaphi emgaqweni hey prof ngithole igama lokuthi usibanibani uyakufuna ngayichamela prof ngayichamela ngoba ngiyamazi nayo ukuthi uyinkinga lo mjida lo esimcofiye engayichamela prof agijima same time ngawutshela lo mjida lo kade sihamba naye efethu ijumpile lapha mfethu yabo la esingene khona safika senza nje ijumpile mfethu yabo lo mjida lo uyasifuna bro wami uyasifuna otherwise mina ngizocula mina mfethu ngoba phela ngeke ngize ngibele induku la ngempela mfethu lo mjida lo ethi nathi akhuleka ngizoyilungisa leyo nto that day i-matric dance yami ngiyadansa matric dance yami shuthi khona enye isister yami ehlala ngithi 15 minutes away la ngigijima ngiyakhona wayengithembise imali engango2 clip eya kwi explosion endleleni eyakhona awona ngama lights bright light uthi ba mina nami ngixhophene ngithi ngivula amehlo ile razo le matric dance yami prof matric dance yami ngilinto oqueen lapho isithombe silindele mina ekutheni ukuthi ngizospeaker apha siyahamba siyodansa nje amnandi nangu lo malume lo kwathi nomalume mshanami ngeke ngibene ngikushonela le ufuna izinto zami 1 no 2 no 3 ngathi brazo ngeke ngidlale ngawo ngilibele chithela isikhathi kanje izinto zakho zithathwa usibanibani ngiyaqhatha manje nami phela ngithi ngifuna ukuya ku dance prof akunaso isikhathi sokuthi ngizolibele ngi-interrogator ngithinti izinto zakho brazo yebo angifuna ukuqamba amanga ngingenile ngavula kodwa umuntu obengikhombile usibanibani brazo yabo angifuni nje ukulebele ngiqambela amanga ngishonele uyena othe asenze u1 no 2 no 3 wathazini mshanami ngamtshela brazo ngiya kwi dance wathi hawu mshanami nginesikhathi sonke relax ngene la ebhasini uyaphi manje ngathi ngiya kwi sister wathi asambeni sahamba saya kwi sister ngathola imali lapho uhamba namajida awu2 athe nje ukuthi kuba fit sambi seke sister sithatha imali usister singene ebhasini besingena ebhasini ngihambe lo mjida lo engangimcelele ukuthi ngicela engihambise ngiyolanda uThekeni bese siya eSkela ku matric dance imthathe uThekeni asisahambi ngemoto le engiyicelile kulo mjida sesihamba ngale brazo le manje sesithola nje kahle for free yabo for free prof singene phakathi ethini silando uThekeni endleleni eyakhona sesizofika sesi halfway nje ethi
mshanami yazini ngicabanga kwenza njani manje ukuze yonke lento izokwenza fast qhu asiqaleni kulomjida wakho mfethu ngoba nami ngiyabona ukuthi ngizokulinda udansa ngeke uzokhululeke yonke lento and stuff like that kanti nami ngifuna ukushaya ispan lapha khona ispan sami yabo hayi kamnandi prof hayi cabange ngenze njani uthekeni phela mina ungazi as umuntu vele oyisikelekeko yabo uye uthi hayi uyaxeka ngixo kwenzakalani hey madoda kwenzakalani it mean hayi kahle izinto baby ebesibolekile lezi manje umalume usedinga uyosebenza ngazo so njoba nje sibolekile umalume zithathwe umngane nami manje mina fanele siqale kumngane wami baby and then bese siyahamba yeke siya kwi matric dance uthi malume hayi ingane yabantu manje isizolebela i-stress azini siswami thina sizokushiya laphayana okudanswa khona la kudanswa khona bese siyathatha uboyfriend sihambe solanda impahla I promise ngizombuyisa ngibona ukuthi yabo phela la jampile manje prof jampile lo muntu lo bengifika laphayana ngimkhomba 1 mina uzongenza amasimba 2 nalo muntu lo uzongenza amasimba kahle mina ama choices ami wo2 ngifact yabo ngifact phela shiwe untombazane siphindele elokishini besifika kalomjida lo akekho vele umuntu obhemayo so akahlali around uyahamba nje plus usikhotheni usanda kuphuma ngisho nasejele vele so nje usafuna ukuketch up eintweni yawo hayi besifika lapho asimtholi kubo ke bayangazi mina hayi fike ngivule kubo ngekamereni lakhe luckily ifone yamhlula shuthi naye ngamfundisa ngalezi zinto zonto njani ngoba izinto zama laptop bathiwa IT actually I'm a qualified artisan ngino N3 webhola making hawu mina mfethu isifundiswa lezi ngino N3 webhola making ngine certificate se hospitality mind you I've worked Oyster Box for 4 years yini Oyster Box hotel esemhlanga lezansi ngasebenza khona for 4 years ngaspenda 7 months overseas eCanada aqala eEngland from Turkey to England ngase ngagcina eCanada for 7 months ngayo ibhola making in hospitality hey Timoni lewunga la take over okay siyaya lapho ungasijahi usungumga futhi wena soba nawe iviki lonke lo mfana wathi ungilethela ufisho omkhulu namhlanje ngiyakutshela prof so wethu bengena endlini ekamereni lakhe mfowethu nansi ifoni ngiyazazi vele indawo abeka kuzona ngoba sesinesikhathi sisamba naye ngiyazi ukuthi bethathile into eyibekelana showcase usazoyihambisa eyise etown emajidini akhe eyivule decent edayisi sasinomunye futhi umjido owaye local esasimaziyo ekuthenini ukuthi kahle uyi-importer yethu thina nje besishaye izinto yena fast crew without no questions we keep him out cash same time without ukuthi siye town bese yena eyayidlulisa so on that day shothi ufethu akazange eze emfit so wayithatha wayibuya wayibeke endlini wayinemali shothi wahamba wayobheka izinto esayithola ngithi sathola uhalf wazo lo munye uhalf sangayithola kanti sithola lezi ezibalekile ifoni ilaptop namanye ama gadgets wathathe ngwafake kahle esikhwameni kingake manje abakubo sebengibonile ngingena sengathi manje uzoshayela yena manje sengicabanga ke manje iplan ezingithatha lezi zinto ngiyacabanga ukuthi ngizothini bengidlula kubhuti wakhe umtshele ubhuti wakhe ngithi hayi umtshele ukuthi
umxona bekade ekhona uyazi-ke naye bengithi umxo kade ekhona hayi ngiphume Brazo angifuni uqhamba manje engikutholile nakho Brazo 1 2 3 ethi hayi ngcono ngoba uthole lokhu vele bengidinga okubalekile lokho okunye nje impahla descendant khuleka ngazo mina ngizobe sengibheka yena ke mntana mkhuleka kodwa manje inkinga yafike yaba khona lana isekuthelini ukuthi wathi phela njoba wenze lokhu yonke into mshanami ine consequence yakhona yabo manje sekufanele uchase umuntu ezokukwazi ukukhuluma nawe kamnandi ethi kahle sekufanele ujazz yabo Brazo unazi nje awunazi Brazo unazi nje izinto zakho lana nami sengiyaphenika ke nazi izinto zakho lana manje Brazo Brazo kahle Brazo ngiyacela Brazo plus nalo muntu lona bangibonile kuba ngiyithatha lezi zinto naye usazongibulala naye futhi usazongijeza wathi yazini ngizokwenza into eyodwa mina kahle from today onwards ufuna ukuthi abantu bebekubona bekubuza ukuthi lento le lesi skali usole kanjani ubachazele ukuthi usole ngokuba sendaweni errong nangempela ngisathi nje ngisalalele lokho shuthi angithi wayamba namajita awu2 ngisathi ngisalalele lokho nomunye ebe engibamba nje izandla ngalesikhathi engibamba izandla ebekhipha nje igoni khipha igoni bekhipha igoni ekhipha igas light shuthi uyakholelwa emamovie too much wayishisa igoni wayishisa nje isikhathi eside wathi mubambeni omunye ngibambe ekhanda futhi wangidweba la wangidweba la engawukuze ungene umese prof wathi akhuleka mshanami leso kuzobe isifundo ozokhamba naso uyoziyongena ethuneni bucabanga lesi sika uzocabanga mina wabethatha lapho iplaster ifake iplaster kumina ethi ngiyabona nje manje futhi azeni me wanginika u2 clip cha umuntu ezokwenza something ephinde ezokunika imali wathi me u2 clip ngiyakhambisa ngikisa ku matric dance angithakhumbula singithe ukuthekeni wakho ngizokubuyisa nangempela wangidrop umqondo wami awusekho la ku matric dance inhliziyo yami umzimba ukhona la lento le anginendaba nayo ile ndoda angicabanga ile ndoda le manje engithathe phela izinto bese ebalile kuzona uthi manje ngizokwenza njani hayi kuyajatshulwa la kuyajatshulwa ukhathazekile wena hey mina ngiyacabanga la kuthiwe mfethu indaba Zithini ndoda sithini uthi mina hayi uzoba right explosion after party fike isikhathi sokuthi umuntu akagoduke hayi sigoduke uthekeni phela uthekeni nami kumele senaye ekhaya phela trend kamnandi nami uzoba ichita uthekeni phela ngibo boy ngibe trend kamnandi ngithi mama ngoba ngiyayi-anticipate into ezokwenzeka angifuni ukuthi yenzeke phambi kwakhe ngoba unale sithombe unale image ngami ukuthi ubhilikide cheese boy ophinde futhi ebo utop scale kodwa akaze engibone in action yabo so nje unaloko ukuthi nje akaze sengibone wena manje ufuna ukuprotect image manje mina ngifuna ukuprotect image yami ukuthi ayingonakala ethi baby azini esizokwenza la baby isekuthenini ukuthi ngizokushiya kini mfethu ngoba nami ngikhathele mfethu all that stuff athi manje mina ngifuna ukuhamba nawe mfethu phela mina ekhaya ngithe ngizobuya 2 days after i-dance le mina kodwa baby mfethu ngizokwenza njani ubuya ngibona nje ngikhathele engibuza ukuthi wafaka iplaster futhi la kade ngilibele ngimsiye bethi hayi lutho futhi eyiphile off ngenkani hlip how manje kwenzenjani la then hayi baby yakhumbula izolo sihamba nomalume kanje kahle umalume ucontest amona yona manje bese nginqena ukukhuluma phambi kwakho ukuthi u1 no2 no3 wenzakalani manje akafuni ukwenza something phambi umuntu wesimama uyabahlonipha abantu besifazane insizwa le ezinami ngikuhlonipha wena ngifuni ukwenzakala anything so njoba ngitshela ukuthi angifuni ukuhamba nawe
cause kungenzeka noma yini wathi baby la offer khona nami ngiyafa wathi mina nasi silima sengane nasi silima sengane omunye obuka amamuvi kakhulu hayibo efethu uyazizwa ukuthi uthini uzofa la engefa khona uyangibothi njani yasibona lesisikali lesi ma wena ke njengoba uyintombazane kuzoba njani ke kuwena wathi baby la offer khona ngizofa khona nami ngiyaphinda futhi asambeni efethu sihambe prof sihambe ngiyacabanga prof futhi ngizokwenza njani lesilima ngizosithini nansi intombazane yabantu hayibo sambe so ngaleso sikhathi kwase kulesi stage lesisu sokuthi akuthi akhombona ngitshela ukuthi ngikhule ubaba umuntu ophuzayo wayiphuza ngalokhu okwase kudlulela so kwafika isikhathi sokuthi uma emove out ekhaya so be move out uma ekhaya ethole enye iapartment eyohlala khona nami kuleyo apartment eshiye usisi wami omdala nobhuti wami omdala nobaba ekhaya so sekusele bona ekhaya mina sengihlala noma so sengaziwa njengengane kaMana at the same time estradini ngaziwa njenge top skelekeqe yonke leyo nto wena ngaphakathi uCheese Boy mina ngaphakathi nguCheese Boy yabo ngaphandle ngutop skelekeqe so if wena uzofika kuma wami uthi usibambane wenza ukuthi uma uzotshela ukuthi phuma wena ayikho lento eshona lengane lena Cheese Boy wami ingane kaMa ayikho leyo nto tshela ukuthi kuze nje kwaba recent years why la eqala sephapha makhona uma esebona ukuthi ngizelinja akhambaga kahle lana ngithi ngakhulisa kanti ngakhulisa enye into wena enganeni zami zonke kahle wena lo oshaya kakhulu hayi besifike ekhaya lakini ngithi angiye la ehlala khona ubaba ngoba ngiyazi ukuthi ubaba ngizofica eplakele kamnandi ngizokwazi ukusnika ini ngenze into yami trend ngithi nje ngisathi ngijika shuthe ekhaya bunyuka ekhoneni umuzi wasekhaya so if uapproacha ayibonakala lonke leli side leli so ngiyaqhamuka bengiqhamuka naye untombazane siyaqhamuka times jika sithi nangi lo bhaka yazo ufreeze ungazi ukuthi uzokwenza njani baleka ima enseni theke ngiyabuza awuyini baby mina nangi lo mjita lo ebesamba naye ngiyaphinda ethi baby kwenze njani sekumele fefe lapha uzofa khona ngithi baby angithi uzofa la engefa khona awuthi ngiboneke ngiyafiwa manje yabona manje ke ijumpile ayisabe kamnandi engiqhamuka nje kena umjida wangabuza Falcon wabekhipha ipipe lakhe peqe athi face kahle ubona mina ubonani yasebenza ekhanda lakho ubona mina ubonani ufika endlandeni uzothatha inombolo esiyisebenzile wena kahle ushayela mina face kahle la ubani kahle usomaqhuzu lapha wami lawo wena uyimpatha mina ngisebenzi wena kahle yini ngawo mina eservice lalela nami sengizenza nami into eshisa ukhakhi lalela phela mfethu inombolo ibijuda angithi angibona ukuthi ngiswenkile ngidedele ukotini fresh uyalibonali ibaby la mfethu kahle icrown benganayo ibhaya bese ngilishayisela fast qhu ukuze nami ngizoyithola kamnandi ngathatha lezi inombolo ngahamba ngayoyimashisa ngathatha icrown ngaspoiler nali ibaby angithi wena ohlazethu isithombe ukhwini kumele umbhekelele indaba zama-out vele uyohleze khona ukuthi isithombe mfethu kumele kube umuntu ombeka la eceleni so ngenza njalo namfethu athatha inombolo ngahamba ngayoyimashisa ngahamba ngayo-have a good time bekwi-matric dance yami mfethu kodwa sizoyisebenza enye inombolo wathi into engibaselayo ukuthi ungene ey'dladleni ngingekho yabona into ebilapha endlini ngaphakathi bekhona imali ewucash futhi engango 2 blocks it mina bethu ayikho leyo nto
yathi ithekeni uyabona ke bhuti wami yabona nje lento oyishoyo ayikho leyo nto singene naye ubheki lapha usebhaya iskele manje baby ayikho leyo nto singenile sasathi izinto sahamba ngoba kahle mina engithe baby ngoba awunayo imali yokuthi siye ku dance kodwa zikhona izinto ezingasisa ku dance ngibhaya nginalo mina yabo sathatha ke lezi zinto ke lezi athe ubaby unazo ezakhe ngoba mina ngiyamazi ubaby unawo ama gadgets ama laptop amafoni uthena wena oyibambile so sayithatha ngoba ubaby uthe kumina sizobambisa ngazo baby uthe nje wena ibhayi uthi hayi kahle mina udideka but uthe sizobambisa ngazo wathi okay if ethe sizobambisa ngazo asambeni siyoyilanda ngamtshela sekusephi ngiyidayisile izinto futhi angithaza ukuthi siyadayisa fast life siyadayisa so wathi ke mfethu pho mfethu uthi akudalekile ngoba phela mina sengikhandeke impatha ke manje la kodwa yazi soyihlehlela le soyikawuzela kodwa asimfani wami ekuthenini ukuthi from now onwards usentendeni esandleni sami azi ukuthi from now onwards u1 no2 no3 uzokwenzeka as exactly ngisho ngabona ukuthi okay so manje sengi associated ne well known skibengu la ayakhona ngikhona and futhi kwaqhubeka lokho for iminyaka ngaze ngaqeda isikole la ayakhona ngikhona mfethu awusomtshela ngano neqiniso iqiniso phela ukusho kwami iqiniso mfethu ngizobe mina sengistera apha itrouble nalo malume lo ongenze lento ngoba ngiyamazi lo malume lo ongenze lento ukuthi bengase lo emlandele lento izobuya back ize kumina bibuya iza back kumina izolimaza ifamily yami futhi mina manje sengile point le ukuthi sengiprotecta ifamily yami angendaba naye lo esingene naye anginendaba naye sengiprotecta ifamily yami zonke izinto ayiphelele kuwena manje zonke izinto ayiphelele la ngangenza sure noma yini engangenza prof I made sure ukuthi ayifiki ekhaya ngangilowo muntu baze kuze kwaba recently njoba ngisho ekutheni kuze kwaba recently la abaqala khona ukusho ukuthi usibanibane sesayibona i-character yakhe ukuthi ikanjani usibanibane manje makusuka lapha umsebenzi olandelayo kwaba yimuphi umsebenzi olandelayo ngabona phela prof ekuthenini ukuthi umuntu la uzolimala so uzolimala sengifaka abantu engibathandayo enkingeni so angiqali ngithole ispan esiclean manje yabo angizame ukumove away lo mjede the only way engizomove ngayo kuyena away from isecurity kumele ngithole umsebenzi ekseni ngiyahamba ngemsebenzi entambama ngiyaboya so akangitholi yabo that's the only way engabona best for me ukuthi angithole clean job excuse akaze kuze kuhambe kuvela ukuthi wayilanda lo muntu impahla zakhe kwavela phela prof kwavela ngithi 2 years later 2 years later la ekwavela khona ekuthenini ukuthi kahle mina ngaqamba amanga ukuthi impahla ngayidayisa impahla kahle zalandwe mina ngangiqhutshwa ulo muntu esangena kuyona ngoba kuyaziwa kuthiwa ejele ngaphakathi into yenzeka namhlanje kusasa ekseni izobe isiyaziwa ngaphakathi ejele so yena esigabeni ayekusona wayekulesigaba lesi esingaphezulu ngalendlela le ekuthenini ukuthi wayesondele nokurana ijele ngingasho ukuthi wayesondelene khona umuntu ekuthiwa uMakhwezi all over bayamazi wayesondele lapho so imagine if uzohamba nalowo muntu okanjalo so nami ngase nginaleso sibendo sokuhamba ngisho ngasekusuku ngoba ngiyaziwa ukuthi ngihamba noba empilweni yami ngisabanjwe kanye inkunzi empilweni yami ngisabanjwe kanye inkunzi kwakusadayiswa lolu bisi kwakuthiwa sterilize elalise ephandeleni lalisa u250 after that angiphindwanga ngabanjwa inkunzi ngoba ngiyazi ukuthi ngitop scale yeqe ngihamba noSibanibani futhi
So prof ngithole umsebenzi bengithola umsebenzi ila engaqala khona ke ukuba clean ngibhema lapho ngibhema iMandrax ngibhema neRocky insago sengibhema part time nje insago into nje esengingayizwa edladleni abasuspect anything ukuthi lo is under the influence of drugs lo is under the influence of drugs ngangenza sure ukuthi ngimaintain lo image ekhaya ukuthi I don't be violent aggressive kanjani ngangumuntu who kept to myself vele bayangazi nje ekhaya ukuthi ngumuntu nje o reserved o very analytic kakhulu o analyze izinto too much kodwa nje lo mfana ma ohlakaniphile eso investor kwi education yakhe uma ubelieve ekuthenini ukuthi education is the key iyona into ezokuvulela iminyango ngesenti lakhe lokugcina waye investor kuthina ngayo so ngiqale ngisebenze phi ngangawafuni ama call center prof umjita engangifunda naye wayesebenza phi eCCI ngingawafuni ama call center so akunemkhuba lapha eCCI prof yabo njengoba ngithi ngingawafuni ama call center eCCI doti wendawo ungathi uyosebenza laphana ngasikhathi usebenza abanye bayadayisa khona lana abanye khona lana bayabhema khona la kodwa yethi kuthiwa kunama drug test bayazi nabo abasipana khona ukuthi akukho ama drug test enziwayo ngisho beyishaya leyo drug test ngisho ngikutshela mina umuntu oshaya ama drug test umuntu esasihlangana naye e-drug hub sibheme naye at the end of the shift siphume sambe naye siyobhema kodwa lo muntu kufanele ebuye ezoshaya mina i-drug test imthetho uyangidakela hawu ngathi kade sibhema nawe wena usufuna ukuthi mina ngilahlelwe isinkwa sami wena uzoba njani ke bra wami encenke efethu woza uzosebenza eCCI ethi mina angilapho mina ongenani ngingenza enye into ukhazini wami wangifonela bengifonela ukhazini wami kwakushada umalume ubhuti kama kwakushada yena ngakusasa kwakushada yena kwangena icall ethi kudangala abantu Oyster Box Hotel anginaso certificate se-hospitality kodwa true ukuthi uyangaze ekuthenini ukuthi lo mjida lo ayikho into emhlulayo ufunde nje trend ezikoleni ezisharp uJojo uyawushaya bengifika khona laphayana kuthiwa interview ngishaye interview na okay siyakuthatha sokuqala as front guest ifront ilonto njana ifront of house uzorana ifront of house I'm this new guy front of house nguporter amalagage abantu ngema romini sengazi izinto eziningi sengiyazi ukuthi khona imali etholakala kalula so nje corrupt kahle ngiyazi yonke into manje njoba ngilana ngibona lama euro ama dollar afika nama guest amalagage awona first week I really had a hard time ukubeliever no kuyibamba ukuthi amasentu anything ezongifaka enkingeni yabo yabo yonke lento le amathipu ngiyabona amathipa right amalagage uyayivula ilagage busufikile eroomini angithi akukhoma camera emaroomini uhambisa ilagage yeguest avula uyabona labantu baphethe izinto ezishapu kanje imvale phindele second week ethole lo mjida lo ukuthi umxo usasebenza usebenza ehotel itop skeleke ngiphuma ba lapho ngiphuma u11 ebusuku ngizogibela itaxi izofika around aboma 1:01 eyintatha ngisibe ngehla estopini nango bhaka lo sekuphele about 2 to 3 weeks angimboni angithi ngibhizi ngispani umshado
wasekhaya yonke lento so angimboni Ukhathazekile yena ukhathazekile ngokuthini ukuthi akangiboni uyitshela ukuthi sengenza ezinye izinto ethi yabona into ayisho ukuqala kumina wathi usudla wedwa sengidla ngedwa wathi hayibo wena sengizwile ukuthi wena usu-upgradeile ususehhotela usuphusha iy'nombolo manje wena ehhotela yazi-ke khona njengoba ngakutshela ukuthi wena ungowami ngifuna ukhathi lapho hawu mfethu angenzi ubugebengu nje mfethu mina manje mfethu sengiyiclean mfethu mina manje angenzi ubugebengu ukhathwayo lo shoyo wathi mfana wami yabona bongenzi lento engiyishoyo ethi ngifuna ukhathi wazi ukuthi uzophelelwa indawo eyokuhlala ngizotshela banga doda ukuya emaphoyiseni ngiyo-report so kuzobe ngidlala ngesikhathi kuzothi wasifuna ubufakazi kuzothi wahamba uvula i-protection order lo muntu amaphoyisa azothi ayofika amnike incwadi uzoyiphika yonke lonto lo muntu ejele uyalazi ngizokwenza njani anginawo amandla okum-eliminator nami ukuthi ngimsuse empilweni yami ngizokwenza njani mawumbulala uzofika ube nenkinga ngejele nami uzofika ngibe nenkinga ngibulale umuntu omanqezinqeza ejele ngizokwenza njani hayi ngiyayibuza emqondweni ngizokwenza njani so ngiye eSpani so mina manje sengimele ukuthi out of my own pocket sengimele ngifide yena manje sengimele ngifide ihabit yakhe yokuthi ebheme mina lapho angisasithola isikhathi esiningi sokuthi ngibheme so yena manje njengoba ngifide yena ukuthi ebheme prof kwenzakalani kumina lapho so angithi nami ngeke ngibuka umuntu edla imali yami ngingayidli so nami I'm slowly buyela back ekubhemeni I'm slowly buyela back ekubhemeni so sengimelana nokuthi bengiphuma emsebenzini ngifica yena siyahamba siyobhema bengiphuma emsebenzini ngifica yena siyahamba siyobhema I'm forced now ekuthenini ukuthi if ama-tip ngingawatholile I have to make means ukuthi ngithole imali khona la eSpani the only way I know how to make money mina is by ekuthenini ukuthi kumele ngenze something engingayicelanga kumuntu so I must take by force la ehhotela kwi-entrance besiphuma sonke kuyaseshwa niyaseshwa trend mnandi luckily elodwa lama-security lalihlala ngasekhaya ngithi 30 minutes away so nalo ngalibamba lithatha something liphuma nalo so nami ngayisebenzisa as i-leverage ekuthenini ukuthi nami bengiphuma nezinto vele if uphuma nento it's either nginika yena noma ngithini noma ngithi ngiphiwe i-guest if ufuna uconfirma hamba ubuza yona i-guest noma ubuza i-manager so manje inkinga thina ndle emnyama lento kuthiwa uJoji asiphiwe kahle manje unqena ukuthi bengabefona ekhuluma nemanager imanager izokhuluma isingisi uyena isingisi asikho sihle kahle isingisi so uyayibo yonke leyo nto uthi isibanibane this person this and that ubalekela yonke lo process xathi yazini okay phuma so mina ke ngase ngiphuma kanjalo nezinto sifike sambeke soyidayisa noma aida ngizothola ubona ushintshi or ama-cash ucash or if mhlasimbe i-guest lishiyele labo sisi abase-housekeeping i-tip mina ngizongena kuqala ngiyithathe leyo tip ngiyifake kumina ngiphume so ngase ngimelana nalokho mina ekuthenini ukuthi I have to do something ukuthi ngithole imali ukuthi ngibheme luckily ngazothola ithuba lokuthi angithole isitifiketi sayo i-hospitality ngasithola-ke isitifiketi sayo i-hospitality and then I started from there onwards from ukubeni uporter ngaba kwi-concierge so sengiyakhona-ke ukubona through kwi-system ukuthi kahle kahle kwenzakalani la and there were rumors ukuthi nabo bayakhona ukumanipulate ama-customer to make i-extra cash yabo eceleni so I learned all that ukuthi okay kwenziwa kanjani i-extra buck through ama-client all yonke lo
ntshif corruption eyakhona ngifunda nami sayishaya khona nabo umuntu ayithola i-quick buck so manje mhlawumbe niyenza roughly ngenyanga ngingasho ukuthi per person umuntu wayihlehla no30 wakhe roughly manje ke ngine show ekuthenini ukuthi inkulu ngoba I'm talking about only i-concierge ama guest leisure aye nabo babena yabo into ababeyenza on the side cause ama guest they will say a certain amount of price only to find out ukuthi guest lona likhokha a certain amount of price where at this one stage wamuntu wayengena i-night shift so kwakhona uFrench Montana ngalesikhathi esathandana noKhloe Kardashian babebooke i-presidential suite per night u50,000 e-Oyster Box angazi manje ukuthi isiyimalini at that time yayi-50,000 ubhaka uzokhokha ngamadola la kwathiwani wathini wathi ufunani yena ufuna ibhaki angikubona or kanti banamabhaki thina sithini sithi oport so bona bafuna umuntu o-stationed at the door noma ngaphakathi at all time so babephuma kwenye i-event eyayila eMabhida babuya ngithi ngabo 1 ebusuku bebuya ngabo 1 ebusuku kwangena nama local celebs bangena bahamba bonke baya ku presidential suite kwangena i-call bingena i-call izongena kwi-night manager on duty ukuthi kudingakala ibhakla phezulu hey imanager siyabuka uba engingamthumela ithi angihambe mina lapho kusele 2 hours uthi ishift yami iphele bengiyaphezulu ngifika hayi hey ama celebs amangaka ngiyaqala ukubona ama celebs amangaka endlini eyodwa ehlangene kodwa vele sihlezi siwabona nje mfethu efika njalo every day it's a 5-star hotel sihlezi siwabona in and out kodwa angiqala ukwabona ebuthelele yodwa wodwa and bengibuka izinto abazenzayo I won't disclose kodwa hey ngiyaphethuka hayi mfethu hayi baqinisile abantu abanemali mfethu hayi mhlabo wabo hayi engifika lapha ngiyabona ukuthi ziyaphenduka la ama local celebs kuthiwa nje ungena kuthiwa kwakhona ubasket owakhona kuthiwa iphone la kubasket akufunakala umuntu ozobonakala ephethe iphone mina phela imanager ngasifone ezantsi so no she phone la big manager yakho bikufuna izofona kule phone le esendlini she phone yakho la hayi ishi phone ipolice mind you yayithi no phones allowed on the floor kodwa amafoni ayephathwa phone basket bengibuka lana ma local celebs azenzela inyushu zawo this and that labantu baya order bafuna zonke izinto sebefuna manje izinto ezi outside of the hotel izinto like heavy substance esetshenziswayo abangakhona ukuthi beyithole lama local celebs akhona it's easy kubona ukuthi beyithole kodwa manje ama go to guy abo as abantu aba-based ko Johannesburg, Cape Town so ayemancane ababela eDurban ama local celebs ayekhona lapho ngaphakathi endlini so abakhoni ukuthi beyithole lezi zinto abayitholayo bese kuzoba khona i-right hand man eyakhe uMontana approach say hey bro listen I won't bullshit you stuff like that my guy we need heroin we need cocaine we need dacha we need all the heavy stuff akele straight where can we find that it mean excuse me I don't do that stuff I'd say my guy don't bullshit me I can see you are a heavy smoker khona isibuko esiseceleni ngiphenduke ngibuka isibuko
is it that obvious? Hey umuntu mfethu usebona nasebusuku ukuthi uyimbemi. Let me now, all right. So bayabonana. Hey prof, buka prof, ngiyakutshela. Washo kanje wathi, "My guy, I can tell you are a heavy smoker." Mina ha. Nali bad. Hayi ngithi all right, okay. This is what I'm going to do. It's going to cost you though. Let's see. No problem. Money. Are you talking about money? Mina yeah. It is going to cost you. Eqale ethi bafuna i20 eyagwayi. Abafuni ugwayi lo ojwayelekile, bafuna amasika. Khona lamasika lawa amancane atini. So adayiswa phi? Adayiswa ebar ezansi. Iyodwa leyasika u50 rand. Mina iyodwa leyo sika knowing ukuthi ngithathe risk, iyodwa leyo sika u300 rand. Hey, bathi bafuna i20 out 20. So imagine iyodwa u50 rand, mina ngithi 300 rand. Qala lapho ngathatha leyo mali leyo, okay, ngihamba ngayobathengela lokho, ngabuya nayo ngabahambisela phezulu, ngathi nje ngisendleleni ezansi. Athi umuntu ongangenzela lento, ongangitholela lama heavy substance at this time mina ngingaphumi la ehotel ukuze ngizokwenza imali nami, I'm forced ekuthenini ukuthi ngifonele lo mjito lekazi ukuthi bengehla estopini. I'm forced into engingafuni ukuyenza, kodwa I'm forced ukuthi angenze because ngiyayibona imali ekhona la. Sikhuluma ngama-dollars, sikhuluma vele usufuthile already vele isikhona. Ngizothatha le mali le ngamtshela ukuthi mfethu sidinga lana izinto ekanje ebhenywayo. Cela bethu organizela khona zona manje, nawe uzothola ukhathi wakho. Yabo khuleka bengiphuma eSpani as usual. Now uyazi ekutheni ukuthi wena umuntu oqala engibonayo sekungathi intenhle, uyazi now futhi so sesiyaphusha yeke la sengikhuluma mina manje, sengifanda leyo joy kulento esiyenzayo naye. Sengifanda leyo joy, suthi senginaleyo comfort leyo ekuthenini ukuthi okay ukhona umuntu wami, sengiyakwamukela manje as kuumuntu oqala engimcabangayo bengenza lento le. Hayi nangempela from eMaudi to uMhlanga it's about 30 minutes. So naye efonele amajita akhe as umuntu owayephuma ejele, so wayaziwa abantu abadayisayo base bemazi, eyithole nangempela lezinto in large quantities. Ifike nazo, befika nazo shothi khona isecurity elapha phambili egatini, yeah, kwi-boom gate. Ngingalibele nje ngishona le nale, ngishone kulo fethu lo ebengiphuma ngaye, ngiqalekele ngithi fethu nali idrad khona iparcela engilifunayo lapha egatini elilethu umunye umjita. Liyapi le parcela liya e-presidential suite. Leli parcela leli fethu angifuni ukuqambela ngithintini, iparcela elingekho semthethweni elagainst ipolicy yala ehotel. Kodwa fethu nawe ngiyazi nawe ukuthi uyilambela me dradi u2 dradi lo omunye uzonika leli security lapha phezulu. Ngiyafuna kodwa leli parcela manje mina mfethu ethi ufuna ukuthi over, angithi over if uzokhuluma kona kuzo wonke umuntu. The time ethi span okhuluma umuntu lapho egate ngathi mina imani akehle straight, mtshele ehle straight, mina ngizohlangana naye halfway. Yena kufanele esuke la ngoba abangenayo abaphumayo badlula kena basayina kena. Yeah. So ethi okay ngizokutshela ukuthi hamba yena, ethi sibanibani umxo nange s bangibiza ngobani, ngangingalisebenzisi leli gama lethi Mxolisi, ngangisebenzisa igama lami my second name Emmanuel. Ulonto njana Emmanuel ngangenzelani, angithi sidila nama overseas clients. Yeah, kuzoba lula ukuthi baprance manje bebethi uX qalisi manje lento ngizwa xa.
So angithi Emmanuel Yeah. eshoyeke ukuthi hayi ngiyeza sihlangana naye halfway ithathe leli parcela ngingene nalo shothi bengena nalo manager ibone ukuthi ngiphethe iparcela nje elise envelope ebrown Yeah. ibuze yinde ngithi ngithi wena nje uthe angelapha phezulu ethi mfethu ishift yakho manje isiyaphela Yeah. uzokwenza njani ngithi hayi ngizoshaya i-double shift ngizophuma ekseni yabo so lo mjida lo ozongena mtshele ekutheni ukuthi akaqhubeke neshaya isipanda ezathi mina ngibizwe as i-butler phezulu Yeah. ngiyazi mina ukuthi imali ikhona that is why ngingafuni ukuhamba fike phezulu prof parcela la kuthiwa anginga-interact nama-guest abantu engi-interacta nabo i-security ama-bodyguard or bona if bengibiza ufuna i-drink ngimshayela i-drink if ifuna i-lighter ngimnika i-lighter if efuna lokhu if efuna ukudla I'm that guy but ngenze lokho bodyguard the time i-bodyguard lisakhuluma nami shothi engibone oyedwa wabo osaziwayo abala eMzansi ethi ho ikhona lempahla le yethu esisebenzisayo la nesibemana naye kanti uyabhema naye njengoba lo muntu lo simbona thina njalo ku-TV na mfethu yabo Dawe wonga. shothi njengoba esuke hyper nje ile shandisi le shothi le shandisi le mfethu ibenza abantu bebe right ababonakala ukuthi bayabhema okay sharp trend hayi shothi lempahla le i-right bethi hayi okay hayi khiphe $1 ngithi it was about i-bodyguard ngendlela abayitshela ukuthi basengayo ngiyabona mina uMontana ekhipha $600 emnika ethi akabatholele yonke into abayidingayo ebhenywayo yena usuku uzokwenza njani uzokhipha $100 $100 ku-exchanger it's close to due to $1 manje ngithi 1,000 noma 900 1.5, 1.6, 1.7, 1.4 at that time lalela lapho ezomnika 1,000 as it should be enough for when it mina hey my guy as you said it yourself the first glimpse that you took at me you saw the image and you said I'm a heavy smoker. Now have another glimpse at me and tell me what do you see right now. Why are you changing your face and get my guy? Don't be fooled by the uniform that one is wearing as I'm seeing you right now in your uniform. Where I do not know the other character where you are out of a uniform yako. So let me not show you the other character of mine. So please, the money that you took from the guy who gave you to come and give me, can I have it all, please? Oti, hi boo, my friend, I was told to give you this $100. Get me now. Do you wanna see something? Let's see. Right now, what I'm gonna ask you to do, I'm gonna ask you to leave. Bodyguard, that's Yeah. all. Right now, what I'm gonna do, I'm gonna ask you to leave. Admina, do you wanna bet on that? What's he? What I say to him, he listens. Admina, alright, okay. Ngiyabona manje uthi abona lo $500 ngiyawushweba. Shuthi ngizohamba nalo $100 kuphela. Lo muntu ayenda futhi akayingiseli ukuthi enginike. ubona inkawu futhi Le manje mali yena ubona nje inkawu emfishane encane umzimba yena uthe ukuthi Ikakapane. ikakapane nje elingangicaphuna lingibekele siphi isazi sakho simile sakwena usemnyango uBram umile sangona ngiphela uyazi shift iyaphela Yeah. manje kumele siyodla le mali phela naye manje yeah ngicabanga ukuthi ngizophuma kanjani it's okay 1+1 lo $500 ngiyawudinga hayi shuthi ngathi engitshela lokho ukuthi I must get out manje sesiphelile isikhathi sami ngisuke mina lapho shuthi
lama radio lapha adlalwa laphana kwi-presidential suite audio controlled yabo voice voiced controlled if it next shoot next manje ngimemeze nami ngithi mute yabo manje ithi mute yabona shoot ngale sikhathi ithi mute ngizokhoza isini nami ngizoyiwisa bengiyiwisa ngishayisa koyedwa osaziwayo uyabazi labantu bayayithanda idrama. Hey, what's wrong with you manje? What happened? Are you drunk or something? Nami ngiyamemeza ngithi this guy doesn't want to pay my money. Nami sengiyakhuluma this guy doesn't want to pay my money. He was given money to give me for me to go buy all the stuff that you are using right now. Wathi what stuff should lo akazi ekuthenini ukuthi vele nami ngishayisa emntweni engabona ukuthi akayisebenzisi lezinto akayisebenzisayo yabona bafuna ukuthatha i-risk bebona ukuthi uyayisebenzisa ngithi the stuff that they are using right now like cocaine like they are sniffing. Athi what yabo shuthi ngale sikhathi athi what umqondo wabo ubabuyela ukuthi uthinte lo muntu esingafuni esibone ukuthi siyasebenzisa yabo. So kwamphoqeke ukuthi oyedwa besuke ezothulisa lo bezothulisa lo sebefuna ukuthi lo kube mina oshoyo ukuthi lento engiyibonile la ayikho udakiwe. So ngidakiwe ayikho lento le engiyibonayo. So in order ukuthi kwenzeke lokho so mina I must be silenced. So mina manje igama lami my word has a price manje of what I've seen inside. Tshela up until today iyenzeka leyo nto I'm sure now uyazi each and every place la ikhona labantu laba bubona into price. So nami I named my price kusanalo $500 lo ogcinwe ibodyguard ekumele uze kumina nale eyokuthi kufanele ngivale umlomo wami ngento eyenzakalile la. Shiya confidentiality eyasayinwa this and that leyo it's going to be thrown out the window inendaba naleyo nto leyo nansi le engiyifunayo cash. Hayi bethu kufikeke oyedwa wabo mina ethi butwami siyakucela lento eyenzeke lana sicela bandla ungatshela umuntu thina sabantu abaziwayo plus leli hotel leli lidumile so one word to imedia sonke la si tarnished. So mina out of my own pocket ngiyakunikeza nawo u2000 rand butwami ukuthi uthule ngiyacela manje ngicela okay ngicela leyana mina ngathi mina ke okay ngiyayibonga le malini u2000 ngiyayibonga ngicela leya loya bhuti loyana into edala ukuthi ngize ngenze lento le kunemali yami anikezwe ukuthiwa akayinike mina yena uyifakela yena ephaketheni wasuka straight same time waya ku Montana lo mjida lona sezune issue wena ukhipha imali ukuthi ayinikwe yena ibodyguard lakho liyayithatha lifaka ephaketheni layo limnika imali engaka. Plus ke ngangijwayele ukumbona kuma music video uMontana. So leyo aggression yakhe ngayibona live yake gas wayesebhemini. Yo what the fuck you doing now Pethu? You are not to get exposed. I told you to give this guy this amount, look at this bag. What do I pay you for? What's 500 rand to you, bruh? I'm telling you, $500 wena yini? Do you have a family la? We feed. But what no, I was just playing. What's it? Don't fucking play like that, bruh. Don't play like that. Don't you ever do that. Don't you ever do that. Bring my bag. Bamlethela isikhwama sakhe wasibeka la. I'm sorry my guy, I'm sorry. Awubala lo 5 1 2 3 4 5 wanginika wathi nawo lo 5 lo wavala isikhwama wasiphinisela. Mina ngisafuna lo 5 $500 rand wami Professor Qothi kuyadlala imali sengiyayazi. Endleleni yami ephumayo sengi-escort yena lo mjida lo. Ngasikhathi sengi-escort uthini uthi Magaya I'm very sorry.
please let this be a lesson to you ukuthi whenever you are called up here, if there's any guest that comes next, do not ever do anything that is not on your job description, because see what happens now. It means koda, you to yourself, do not ever take things that doesn't belong to you. As in right now, there's something that's still in your pocket that belongs to me. My $500. Or I say, my guy, you like money? Money is money, face. So money is money. Okay, power father. Shorty, sangamba no $500 about tuna. Nalwa one, so that $600, no $500. So that's $1,100. Ukuya wami kuyoyishintsha ezansi kwi-manager. Ama-manager aphatha amalontunjana kuthiwa yini khona lezishandise ngathi igoqoqoqo zabo abayithathayo ishift beqala bagcina ucash wabo bezoshintshela ama-guest, i-guest bisi-checker out bese benika lo shintshi loyo, noma if izoshintsha amalontunjana $1 or €1 bese bayashintshela. Mina ngifika le mali engaka ngizoyishintsha kubona. Shuthi ngizophuma ngiyibomvu la. Wenzeni le ngayo uzophuma ubomvu kanje? Bayibuza nabo bathi imali engaka mfethu wena ngokuba ebhatla yini le ngaka oyenzile. Bubuya umqondo koyedwa umjita obekhona laphana ethi ngimbonile engena neparcel enthi obviously bengasekhona ukudla lokhana, it was something else. Hayi nami ngithulele ngishintshe imali yami iphela ishift. Oh vele ngithe ngizokwenza i-double shift, right? In between i-shift yami kwakuba ngithi kwaku-4 ekseni. Ikhala ifoni mfethu. Ikhala ifoni, bikhali ifoni eyala ehotel kuthiwa i-call eyakho. Ngibamba i-call. Shosho mfethu ziphi kanti mfethu wama-shoot time ongaka ukephi? Oh ibubu mfethu. Lo mjita kahambi mfethu kuyibubu. Brawami sithini mfethu? Ethi mfethu kade ngiplomile lana mfethu awukhanyi kahle wena mfethu sithini angithona angisebenze inombolo bengabe kuphela ishift yakho uyaqhabuka siyomasha siyonkantena siba fresh. Manje kwasekuphela utime omgaka etheni ngithi mina yazini brawami ngiyashayisa nginike 2 minutes ngiyashayisa. Ngidrop i-call ngiphume ngiyomnikeza 2 clip ngithi mfethu emalini engaka ngizokufica ngasekhaya. Baselekile professor, baselekile ngiyambona ukuthi engenza noma yini. Yabona kuthiwa angimnikazanga le mali sasoxabana straight. Nelo 2 clip ayiphele ishift yami kanti umuntu akazange sihambe. Hey, uhambele nje wayothenga around, wabuya wahlala phansi wabhema erank. Olende mina uyazi ukuthi ngiphethe imali, lezi zinto kade ngihambisa showcase is worth much more than kunale mali engimnika yona. Showcase labantu bakhona imali abanginike yona, so mina ukuphuma kwami la ngizofika kuyena sengiqale elsewhere. Showcase le mali lela ngeke zayithole kumina. So mina ngase ngiphela leyo mpilo leyo eyokuthenini ukuthi nalowo muntu oqala ekufanele ngibekena before ngifike ekhaya, before ngifike kwabanye abantu. So kunaloyo muntu loyo kwakumele always i-drugs njalo khona lowo muntu ohlezi osemva kwakho kufana njengaye ungamanje ukuba isiqhela sayo. So lo mjita lo mfethu siphumeke ngiphuma nangu. Yazini mxo ungwaba isibongo ngiwakazwana. Oh mangethe yazi asenze njani uzokwazi ukubuya la kusasa ngoba phela uyagibela futhi awusabhemi. Ngiyagibela ngisabhemi. Ngiyagibela angisabhemi. No mfowethu I feel like it's so lose storytellers njengawe umuntu futhi onayigeme njengezakho kanti siyayidinga futhi siyadinga ukuthi abantu befunde ngezidakamizwa njengoba uyishila indawo ke wayihambela sifuna ukwazi ukuthi ugcina uyihambela kanjani kodwa nje manje mfowethu isidla amaningi sake 1 hour 18 minutes so ke ngingakafiki shulani
So bafo futhi kuzomela sibe nawe iviki lonke. Okay. Nina bendlondle nophapha ekhanda kamenzi ndabolelo umuntu omemeza umemeza ngathi uyakhalela uthi igula lika Jamal lichithekile. Awunina bakambudu bomvu njengegazi. Lokhuluma uprofessor ngingwa kaMkhize ngidabwa phansi kanongoma esigodini sapho umthetho sohlangothini la kamandlakazi. Ngizekhabaza ukuba ingxenye yethu le oyethamele how I ended up in drugs okuyingozi. Noma kuhlelo olungaphansi kwesitebele iMPTV1 la silanda khona abafowethu nodadewethu abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni nengqinamba ababhekane nazo sebengaphansi kwezidakamizwa. Lokho sikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqwashisa abantu, sizama ukuhlaba ikhwelo, sifuna izwi noma igama lifike phambili zithi ifika kuyidakamizwa kodwa ubusubazo umngozi bazo uyazi nento oyifaka kuyo. Ngakho ke siyacela ucindele subscribe button, ucindezele nebell, ucindezele wakhe ibell kuzokubeka emathubeni amahle ukuthi makunesinye isiqephu esisiposa izoganqaza ocingweni lakho uzothi mawungena ngaphakathi bese kusitholela isiqephu sangalolo suku. Ngakho ke mina sengcenga.